elihle nomfelethi uJesu Kristu waseNazaretha. Nokho igama Mzwakhe Mthombeni. Ngokombereko kaNkulunkulu ame preacher ebandleni. Ngibingelele the leadership yonke Hailstone ministry. Ngibingelele ibandla lonke. Ngibingelele isichaba sonke, naha yonke, South Africa yonke. Ngiyabingelela egameni elihle lomfelethi uJesu Kristu waseNazaretha. Sibingelele the Master, the Father, the Son and the Holy Spirit egameni elihle lomfelethi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga nje the opportunity uNkulunkulu anginike yona ukuthi ngibe la today ngikhulume ngezwi lakhe, fundisa abantwana bakhe ngezwi lakhe. Kule situation esibhekane nayo siningizimu Africa sonke, sisichaba sonke, kule epidemic that is striking isizwe sonke, kule disease ebhekane nabantwana bakaNkulunkulu. Sizokhuluma ngezwi lakhe, ngizofundisa abantwana bakaNkulunkulu ngezwi lakhe ukuthi usesekhona, useseNkulunkulu. Kumele nje siye kuye simtshele konke okuhluphayo empilweni zethu. Ngiyabonga for your time ukuthi uthathe isikhathi and watch this video. It's very crucial kulesikhathi esibhekane naso. Ngifuna nje sibheke incwadi kaPhilip uPaul Makaloba the Philippians chapter 4. Ngifuna sibheke ama-verse ambalwa. Sizothoma ku verse 4 ofundeka ngale ndlela. Alright. Le engiphethe la it's a new international version, so it's a NIV. Bese kuba LSK. Unfortunately lesizwe la ngiphathanga. Isihloko esifundeka ngale ndlela le, the final commands. The final commands. uPaul ukhuluma nge-final commands. Let's hear ukuthi u-14. Always be joyful because you belongs to the Lord. I will say it again. Be joyful. 5. Let everyone know how gentle you are. The Lord is coming soon. 6. Don't worry about anything, no matter what happened. Tell God about everything. Ask and pray. Tell God about everything. Ask and pray. Let's continue. And give thanks to Him. 7. Then God's peace will watch over your hearts and your minds. He will do this because you belong to Christ Jesus. God's peace can never be completely understood. Asibhekeni lesikhethu ngizobamba u6 yedwa la elifundeka ngale ndlela le. So Philippi chapter 4 u4 5 6 and 7. Sizobheka u6. Ningakhathazeki ngalitho kodwa kiko konke imbawo zenu azaziwe nguZimu. How? Ngomthandazo nangokuncenga okunokuthokoza. Ngiyaphinda 6, ngiyabuyelela kodwa. Ningakhathazeki ngalitho. Don't fear and don't worry ngalitho. Kodwa kiko konke imbawo zenu azaziwe nguZimu ngomthandazo nangokuncenga okunokuthokoza. Today sithola incwadi kaPaul. uPaul athe ezwini lakhe singakhathazeki ngalitho kodwa inkinga zethu noma imbawo zethu azaziwe uZimu ngomkhuleko. Uthi ezwini lakhe masiye kuye siyomtshela, sibe specific, simtshele ukuthi Zimu nangalesi sikhathi kule ngogwana esiqalane nayo sisichaba sonke noma siyiningizimu Africa yonke, sinaha yonke. Uchile ezwini lakho uPaul makakhuluma, akhuluma noPhilippi wathi masiye kuwe sikutshele zonke imbawo zethu, sikutshele zonke ingogwane zethu, sikutshele konke okuhluphayo enyameni yethu, sikutshele konke okuhluphayo emoyeni yethu. Lathi izwi siya kanjani kuwe na? Siya kanjani na? The Bible says, noma Paul says, siya kuwo ngomkhuleko. Ngamanye amezwi siya kuNkulunkulu ngomkhuleko, direct siya kuye. Siyomtshela ukuthi uNkulunkulu nangalesi sikhathi kule epidemic efesi isichaba sonke, kule epidemic eqalane neSouth Africa yonke, ushile ezwini lakho ukuthi masiye kuwe sikutshele konke. Asibuyelele emuva kancane. Mawufunda umprofeti uIsaiah, ufunda uchapter u40, umfunda lapha ku
verse 8 athi Isaiah konke kuyondlula, athi utshani buyobuna, athi imbali yovuthuluka, athi kepha izwi lami limile kunaphakade. Ngamanye amezwi konke esiphila nako emhlabeni lithizi kuyondlula konke. Ngizothi namhlanje ekseni lesifo esihlaselayo, this epidemic estrike iningizimu Africa yonke, estrike isitshaba sonke, the Bible says siyondlula naso. Lithizi zaba khona ezinye izifo zafike zashaya zadlula. Nalesi sifo nje esifikile empilweni zethu, not for permanent but sizwe empilweni zethu to prepare us, sizwe empilweni zethu ngoba siyondlula. Ngoba ushilo Isaiah ezwini lakhe wathi konke kuyondlula, but kunento engandluli, kunento emile, kunento estanding still engayindawo, kunento emile kunaphakade. Mangibuka ngathi uNkulunkulu yini lento okhuluma ngayo othi konke kuyondlula but yona ayidluli. The Bible says athi izwi lami ilona engeke lidlule, liyokuma kunaphakade. There is why namhlanje simile lana sibuka uPaul makakhuluma ezwini lakhe athi masiye kuNkulunkulu ngomkhuleko, simtshele ukuthi uNkulunkulu nangalesi sikhathi ukhona ushila ezwini lakho. Wathi lesifo siyondlula, wathi lesifo asizanga permanent empilweni zethu but sizile empilweni zethu to prepare us ukuthi siqalane naso. But siqalana naso kanjani? Sathi thina amandla okubhekana naso lesitha asinawo amandla. Ngibuka iningizimu Africa yonke, ngibuka isitshaba sonke siyaxokozela, ngibuka abantwana bonke bakupheniki, but manje senza njani? Lathizwe phela abantu balahlekelele ithemba. Mangibuka uHosea 4 umfunda lapha kusisi athi abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Namhlanje sizobuyisa le knowledge okwazi, sizobuyisa ithemba kubantwana bakhe. Asiyele emuva kancane. Mawufunda the second chronicle ufunda uchapter 20, the Bible says the King Jehoshaphat was facing a large number of people. Ngamanye amezwi there was an army that was coming to Jehoshaphat to attack him. But mthandi into eyodwa ngoJehoshaphat makathola that report to say, King Jehoshaphat, there is a Monite that is coming, there is a Moabite that is coming, iMoab nayo iyahlasela and sebaseduze kakhulu because they are beyond the Dead Sea. But manje dele senze njani? Ngithanda into eyodwa ngoKing Jehoshaphat, kwavuka kamezwi kaDavide mawufunda the Psalms 121 athi uDavide ngiphakamisa amehlo ami ey'ntabeni because I knew ukuthi usizo lami lavela khona. Athi I knew ukuthi usizo lami luvela kuNkulunkulu owenzile isitshaba sonke, owenzile inaga yonke, owenzile izulu nomhlaba. Ngizothi nangalesi sikhathi masibuyele kuNkulunkulu, siphakamise amehlethu ey'ntabeni, simtshele usizo lwethu ukuthi usizo lwethu ilalivela khona. There is why the King Jehoshaphat akhuleka makayo inquire the direction kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu nasi sitha sihlasela isizwe sakho, nasi isitha sihlasela abantwana bakho. The epidemic is killing your people. But angazi dele ngenzeni lithizi the King Jehoshaphat wafasta nesizwe sonke, wakhuleka nesizwe sonke ngoba lithe izwi ngelinye lamalanga uma sithandaza sonke, sikhuleka kahle sonke, siworshipa kahle sonke, sifasta kahle sonke, definitely kunento ezodilika from heaven. Definitely the Holy Spirit will fall from heaven. Definitely uNkulunkulu will intervene. Definitely the Son of God will intervene. Definitely the Holy Spirit will intervene. Kule situation esibhekana naso, definitely our mighty God will intervene. Nizothi bantwana basekhaya, let us go back. Sibuka the book of Philippians chapter 4. Athi uNkulunkulu imbawo zethu masasiwe uye ngomkhuleko, singaratharati, singapheniki, kodwa uNkulunkulu makazazi inkinga zethu ngomkhuleko. Ngiyababona uSilas and Paul mawufunda the book of Acts, mawufunda the Acts 16, baphakathi the prison. The Bible says ba worship uNkulunkulu, baya direct ngomkhuleko, bamtshela inkinga zabo, bamtshela ukuthi uNkulunkulu nasi sitha sihlasela isizwe sakho, nasi sitha phakathi kithi in the prison. But itele senze njani? Siyakuwe ngomkhuleko egameni elihle namandla nangalesi sikhathi ahlanganeni sibe united,
sikhuleke sonke bese siya kuNkulunkulu ngomkhuleko. Sengizokhuleka nawo wonke umuntu. Asikhulekeni, wamukele lo mkhuleko, umtshele uNkulunkulu ukuthi in your presence sesikhona baba egameni lakhe namandla. Asikhulekeni baba egameni lakhe eliphilayo elinamandla. Naba abantwana bakho mesiyolungileyo baqinise kulesitha ehlasela iningizimu Afrika yonke. Hlala nabo, ukhambe nabo, rage nabo empakini. Ulwe nale demon ehlasela abantwana bakho. Ushila ezwini lakho wathi masithatha inkathazo zethu siphonse kuwe ngoba wena uNkulunkulu osikhathalelayo imihla ngemihla. Nangalesi sikhathi siyakhuphuka sizakuwo sizokutshela imbawo zethu, sizokutshela lento esiqalane nayo, lengogwane esibhekane nayo, ukuthi nangalesi sikhathi uthe wena amazulu athembe lona kanti nathi futhi sithembe lona. Wathi ezwini lakhe abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Namhlanje sizobuyisa ithemba kubantwana bakhe egameni lakhe elinamandla, egameni lakhe eliphilayo.